Guys, igama nginqabile niphathela amazibe la eIthonga ngomhla ka-13 August. Guys, umndeni-ke kaSanele ubukade wotawotana ne-laptop yakhe, befuna phela ukubheka ukuthi ngabe useyihambisile yini imali kaGadla ngoba bebesabela phela nabo iy'mpilo zabo. Ushilo kuSanele ukuthi khululekani nje, akho mali ihambile la. Bathi hayi bo, sizofa phela thina sibulawa uGadla mekuthi le mali akahambisi. Bathi lalelani la, mina nginelinye icebo, ngizohamba namhlanje ngiyokhuluma nephoyisa elizokwazi ukuthi ngilichazisele ukuthi akukho mali mina engithe ayisayinelwe ize la kumina. Ngizobe sengiyambonisa ukuthi uGadla wonke owenze lokhu, ebese-ke siyaphunyuka kulolu gibe. Useyasho-ke uma wakho ukuthi hayi bo, wawazi yini wena ukuthi lo muntu usebenza nawo amaphoyisa? Wathi yabona-ke leli phoyisa mina engizokhuluma nalo namhlanje liqotho, alithengeki. Ngiyekeni mina ngikhulume naleli phoyisa. Aye bayikhalela ku-Ayanda wathi mina ngisafunda isikole, angifuni ukufa. Hhayi no, unkosikazi kaNjinji washo ukuthi hawu kodwa salani seningithatha-ke bo nina bomagwaza ngoba mina ngeke ngikwazi ukubulawa isandla sikaGadla. Hhayi washo kuSanele ukuthi cha, akukho umuntu ozobulawa la. Uthe esasho njalo nje inhliziyo yaphinde yamphatha, wayibamba inhliziyo-ke. Hhayi bazama ukumphephetha bethi hawu kodwa nkosi yami siyaphinde emhlasela nenhliziyo uSanele. Hhayi wazama ukudonsa umoya, hayi bo, wacisha impela wahamba emhlabeni uSanele. Angazi noma ushawe uvalo kakhulu ukuthi uGadla usey'thindeni zakhe, kodwa nje kulezi iy'nsuku uSanele akekho right guys, useshawe i-heart attack kabili iy'nsuku y'landelana. Yeyi guys, wahamba uSanele wenza umhlangano naleli phoyisa. Phoyisa uma ulibuka ebusweni ungaze uthembe impela ukuthi hhayi, indoda emadodeni, yayazi into ayenzayo. Washo kuSanele ukuthi buka le signature, bese uqhathanisa nale signature. Yabona ukuthi lama signatures awafani? uGadla kwasayina la efuna le mali le. Mina angifuni le mali, kumele iphindele kubanikazi bayo. Hhayi iphoyisa lamane lathi nje hhayi ngiyakuzwa ndoda. Wathi uSanele yazi ngikhethe wena ngoba bayasho la ukuthi endaweni yangakithi uqotho wena futhi awuthengeki. Wathi impela kunjalo, kodwa yabona ndoda, ngifuna ukukutshela mina ukuthi ngisalele nje amaviki ambalwa ngihambe ngiyothatha umhlalaphansi ngirithaye. Ngifune ukungcolisa igama lami engilisebenzele kangaka mina. Yabona amadoda afana noGadla kusiwona amadoda omane nje uphunyuke kalula kuwona. Yabona mina ngizokunikeza nje iseluleko esilula. Mekuwukuthi isakhona intuba yokuphuma kule nto, phuma kusasekhona isikhathi. Ngoba ngampela mina angazi, angiboni ngizokwazi ukukusiza. uSanele umane wathi hawu, kushuthi ngingedwa vele mina kule nto. Wathi hhayi ngiyaxolisa ndoda. Wabe sukuma umnumzane wayephuma ngomnyango. Kuyacaca ukuthi akafuni ukuthi merithaya arithaye kukhona amadoda amlandelayo afana njengoGadla. Ufuna ukuthatha kahle umhlalaphansi wakhe ubhuti, ayidlele kahle imali zakhe ngokukhululeka, angalokhu eqalaza emuva ukuthi khona nomuntu omlandelelayo. Guys, uSanele uthe yetshisa le ndaba le yokuthi nephoyisa alithembile limchithile, kwabe kufika uGadla namadoda akhe amane nje amkhomba ngesibhamu, athi nje hlala la uhleli khona ndoda. Hhayi-ke uGadla umane wathatha i-laptop wazenzela lo msebenzi uSanele akade egoloza ukwenza, watransfera yonke imali guys, yonke. Wamshiyela imvuthuluka ukuthi aphathe nje noma isishebo salaphaya komagwaza endlini. Hhayi-ke guys, usale ekhexe kanjalo kuSanele. Kubonakala nje ukuthi uGadla uyamgadlaza ngampela usuku nosuku. Akupheli-ke lapho, uZama guys ugcine-ke evumile ukushada noGadla. Evuma nje, hhayi ngoba nakhu ethanda, kodwa ubona sengathi lesi siphambano uNtanzi akade ayisithwele ukuthi agcine ifo lalaphaya kontanzi. Sekuyisikhathi sokuthi manje-ke liphathwe uyena leli joka. Ushilo kuyena uphinda ukuthi cha, sekuyisikhathi sami manje nami ukuthi ngisize ubaba. Hhayi nangampela kuphinda-ke umane wanqaba, washo ukuthi hhayi cha, khululeka wena ngizokusiza mina, singeqe ngisho ukweqa thina sihambe siyohlala kwenye indawo. Washo uZama ukuthi cha, ngeke ngikwazi ukuthi ngihambe nawe ngoba mhla sibanjwa wena uthola amachaphazelo. Washo-ke uphinde ukuthi mina noma kuthiwa ngijeza ngedwa, mengisize wena Zama kuyobe kuphelele. Wathi cha, ngiyeke. Nangampela-ke guys, uZama ugcine egqokile ingubo emhlophe, wafaka nomqhele wobuhlali phela esilungiselele ukuthi ayoba umakoti wakhe uGadla.
ubaba wakhe baba omncane wakhe bebengajabulile neze, kodwa-ke ushilo uNtanzi ukuthi usemdala uzama uma engaka uzokwazi ukuzinakekela. Kubonakala ngempela ukuthi ingane yakhe uyayilahla emlonyeni wengwenya guys, and akusekho ukuphindela emuva manje. Uphinda kuhambile wakunina futhi eyosho ukuthi ewe mani thule nithini, ingane iyophoswa lapha esihogweni. Uyasho wakho ukuthi ungenaphi, phinda ungenaphi. Wathi yeyi Musani uba nje, ngeke ngikwazi mina ukuvumela uzame ukuthi ayokuphosa lapha emlonyeni wengwenya ngibhekile, ngizomsiza. Wathi kahle uphapha, phinda kahle. Uphinda waduba wahamba. Kubonakala nje ukuthi lento le yokuthi uzama ashade noGadla, hayi, imenze ukuthi ngisho ukudla kuhlafunayo kungehli kahle emphinjeni. Aphela lapho-ke guys amazwibela eyithonga anamhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nikhommente. Until next time, bye.